Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wayizolo ngolesihlanu mhla ka-31 January 2025. Nalo lelo phupho bakithi lihlupha uSifociwe kulamalanga. Ephupheni lakhe ubona igazi lajika lagcwala umfula wonke. Uma ethi uyabona ubona intombazane egqoke umjudiya, imfulathele engayiboni ebusweni. Ibe seyimukeza isigubhu emva kwalapho yanyamalala kwasala umjudiya emanzini. Uma ethi uyawuthatha lo mjudiya uSifociwe kukhona iqanda kodwa elifile. Waphaphama bakithi uSifociwe engajabulile neze emoyeni. Umabusi ngapha uyabalisa ngokuthi umkhulu wakhe uxolisile ngokufa kukaXolile okukaDonda nomlungisi kanjalo noma wakhe. Futhi ushilo ukuthi akazisoli ngalokhu akwenze ngoba wayezama ukuziphiniselela kuMamzobe. Washo khona umabusi ukuthi akamazi umuntu onosathane onjena yena futhi nje ngeke akwazi ukumlapha yena. Weza eduze kwakhe uzamcela wamtshela ukuthi uyazi kunzima kodwa lo msebenzi iwona abawuzela emhlabeni. Futhi kumele enze into okufanele ukuthi ayenze. Wamncenga uzamcolo wathi akakhumbule futhi ukuthi lento azobe eyenza akenzeli yena inhloso ukuqeda umkhokha. uSifociwe usethempelini lenkosi uzobonana nomama mprofethi abonge nokuthi usheshe wafika. Wamtshela ukuthi ube nephupho elisabisa ngendlela esimanga. Wambuza ukuthi uphuphe ini wabe esechaza kuSifociwe. Inkinga nomama mprofethi liyamdida. Ebese eyabuza ukuthi uyibonile intombazane ebusweni. Asho ukuthi lutho akakwazanga ukuyibona kodwa uyasho ukuthi iqanda elifile lisho ukulahlekelwa. Bona nje into ekumele bayenze ukuthi bathandaze banxuse umvelase ukuze akwazi ukuvikela konke okuzokwenzeka. Bavumelane bese bayathandaza. Umfana kaMamzobe ubuza unkosikazi wakhe ukuthi yey babegcine nini. Ubese ebuza unkosikazi wakhe ukuthi yey babeyigcine nini ibreakfast emnandi kangaka. Wambuza ukuthi umkakhe ukuthi usho ukuthini. Wabe eyasho ukuthi asazi noma uMamzobe ukujabulele yini ukuba khona kwabo lapha kaGomede. uMashezi ubese ecela umyeni wakhe ukuthi abazame ukwenza ipeace nodadewabo. Wala waphetha umfowabo kaMamzobe wathi uMashezi kodwa baba wena owathi unomoya kaSathane. Wabe esethi uyakhohlwa ukuthi uMashezi uMamzobe wakubiza ngenyumba. Wathi manje kumele bakhohlwe ubunzima abadlule kubo. Wathi nje uMashezi ayikho into uMamzobe angayenzanga ukumzwisa ubuhlungu. Wathi nje umnekwabo kodwa uyena oqale yonke lento. Ulwazi noGabisile bajabule bakithi. uGabisile ulokhu ebonge njalo ngokwenziwa ulwazi ethempelini lenkosi. Esho khona ukuthi ume phambili kwabazali bakhe wabatshela mayelana nendaba yengane. Washo ulwazi bakithi ukuthi besekhathele abazali bakhe abahlezi bemthathela izinqumo ngempilo yakhe. Washo ukuthi kwakufanele akwenze. Wathi uGabisile yeka indlela obubasaba ngayo abazali bakho. Wathi nje ulwazi ubebasaba kodwa hayi manje waphinde waqhubeka uGabisile esho ukuthi ave jabule futhi ngokuthi atshele uJabulile ukuthi akaphuma phela empilweni yakhe. Wathi inkinga kaJabulile ubefuna ukumkhethisa phakathi kwakhe noma washo ukuthi ubefuna ukumkhethisa phakathi wakhe noma wengane yakhe. Yena-ke ngebhadi ubesekhetha uma wengane yakhe through uJabulile. Uzamcela wezulu uthandazela omkhulu bakithi ukuthi abe right uze uyasho ukuthi ucela umvelase amthathelele izono zakhe azale kabusha. uDifa uhlezi nosibari wakhe lapha emnyango. Kuthe kusenjalo wabuza ukuthi ziphi izingane ngoba yilokho efikile lapha akaze abone Gabisile kanjalo noNobuntu akaze ambone. Ubese eshoko ukuthi uNobuntu usemasosheni kanti uGabisile ulapha akamthiyane lapho ambithe khona ingane yakhona. Wababaza umhlola bakithi. Kuthe kusenjalo wafaka indaba yakhe noMamzobe. Washo uZibule ukuthi akafuni ukukhuluma ngalokho bekusa-right bekhuluma ngezingane. Wathi uDifa uyakhuluma esho ukuthi abakwazi ukuyekelela izinto zinjena phakathi kwabo. Wathi cha Sibari wena nje wazi kahle kamhlophe ukuthi uThenjiwe uyena o-wrong. Wamthuka wamphendula enhlekisa. Wathi nje akakwazi ukuthi kungaba uyena oxolisa kuThenjiwe. uSibusiso nomkhulu omncane basemfuleni useyasho uSibusiso ukuthi uyazi ukuthi unenhlanhla kanjani ukuthi uthole usizo ebukhosini. Washo umkhulu ukuthi akakholwa ukuthi uselaphana manje. Akazi nokwazi ukuthi engababonga kanjani uzamcolo kanye noMafu ngoba phela bamnikeze ithuba lokuthi aphile futhi. Washo uSibusiso ukuthi bazokuthanda lokho okokuthi ugcine uphilile. Ebese mgeza wathandaza naye bakithi uSibusiso. uGabisile ulethela uSifociwe amanzi. Ubesembuza ukuthi uright kodwa wathi yebo uright. Wabe esebuza ukuthi uMaximbo yabanakekela yini kodwa yena nengane. Wavuma uGabisile. Emva kwalapho ubese ekhala kakhulu uSifociwe ememeza umoya wasendulo. Wathi nje imfihlo. Wahlehla kancane uGabisile wamemeza uSifociwe wathi nje imfihlo. Lapho sebuqamama uGabisile ulokhu eshilo uSifociwe ukuthi imfihlo. Usethukile manje uGabisile ummangela ukuthi kwenzakalani.
uDifa ubiza uMaMzoba umfowabo kanye nomakoti kamfowabo kaMaMzoba. Useyabatshela ukuthi ubona kungcono ukuthi ababize bonke bakhulume ngoba ufuna ukuthula noxolo phakathi kwabo. Wabe esesho-ke kuSibari wakhe ukuthi ube wrong ukuthi alethe ubaba wabo la, ubaba wabo omncane lana engakhulumile nodadewabo. Wathi nje kodwa naye uMaMzoba bekungamele ukhulume ngale ndlela okhulume ngayo. Washo ukuthi ungumuntu wokuqala okumele ukhombise umusa kula bantu ngoba bakukhulisele ingane yakho okungumlungisi futhi abazi ukuthi nekusasa libaphatheleni. Ngakho-ke kumele bayekele inzondo lena ephakathi kwabo. UMaMzoba ube sekhuluma naye esho ukuthi uyaxolisa ngakusho kanye nakwenza. Nobhuti wakhe naye ube esexolisa basukuma bahagana bakithi. USibusiso ungena lapho kukhona khona uMaZungu uzomxoxela ukuthi umkhululi usemnika umsebenzi wokugeza abantu. Bajabula bakithi esho uSibusiso ukuthi uyajabula naye ukuthi ukwenza into ebalulekile kangaka ebandleni. Wajabula noMaZungu esho khona ukuthi uyaziqhenya ngendodana yakhe ngoba isilungisile impilo yayo kabusha. Wathi nje uMaZungu kumele azigcine ethembekile kumkhululu ngoba engazithola esehamba namadoda omkhandlu naye. Wajabula uSibusiso esho khona ukuthi kuyamthokozisa ukwenza umsebenzi kaMthembu. Wabesebuza umakhe ukuthi uyaludinga yini usizo lapha ekhishini. Wamtshela umakhe ukuthi ubeseqedile yena engahamba nje ayohlala phansi ngoba ilatshi isilungile. NanguSifecile olokhu ekhala ngimfihlo njalo. Ube esebiza uGabisile ukuthi akasondele bakithi. Kwasho ukuthi uyasaba usondela uGabisile, ulokhu esondela kancane. Wamtshela ukuthi sondela nganyama ungesabi. Wasondela uGabisile okuyilapho amtshele khona ukuthi ungumuntu oboniswayo, othunyelwa amaphupho kanye nemilayezo nezixwayiso. Ubesebuza uGabisile ukuthi ubaba ubonani kanti. Wamtshela ukuthi unemfihlo enkulu ayigcinile. Waphika bakithi uGabisile esho ukuthi imfihlo ebeyifihlele ukuthi uzithwele. So manje akekho umuntu ongazi ngalokho, okusho ukuthi akusekho mfihlo. Wathi nje uSifecile uma ungatsheli muntu ngaleyo mfihlo onayo, ingane lena ayithole izophuphuma. Ngiyabamba lana ungakhohlwa ukucinezela notification button nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.